La egameni lika Jesu. Amen. La isifunda khona abazalwane verse number 1 usitshela into Yesu ayenzayo eseqedile ukuyibonakalisa. Amen. But mayeqhubeka and then uveza isiqalo ke ukuthi njengoba ezibonakalisile uzibonakalise kanjani. And mawufunda izwi lenkosi bazalwane you find ukuthi le situation yenzeka after Yesu eqeda kumbelwa. Okusho ukuthi emva kokuthi uYesu abethelwe afe ambelwe. Leli verse ke lithi ke abafundi babe ndawonye. Haleluya. Iyababala oPeter nabo bonke. Lithi ke uPeter wayesethi kubo bafowethu ngiyahamba ngiyodoba. And remember uYesu maye bathola ubathola empilweni yokudoba. But mayisembelwe babuyela empilweni abakhiphe kuyo. Because the time abantu sengathi abambona uNkulunkulu empilweni zabo babuyela ezintweni abakhiphe kuzo. If ebengikhiphe emadlozini mase ngibona ngathi akasenzi zona ngiyabuyela kuwa amadlozi. Oh Nkosi yami lithi iBhayibheli wathi uPeter bafowethu mina ngibuyela edobeni. Lithi iBhayibheli bamjoyina bathi nathi siya kanye nawe. Nkosi yami because abantu bane tendency yokulandelana kanti noma singalandelana kodwa masibheda siyabheda noma singakhavelana masibheda siyabheda because abantu bane tendency ukuthi mabenza into ndawonye sengathi right. So lithi iBhayibheli bamlandela babuyela empilweni yokudoba. Nayi into emangalisayo sengithatha umnikelo. Labantu the rest of their lives baphile bengama fishermen. Baphile bengabadobi. Okusho ukuthi umfundisi wami bane experience yokudoba. Bayaziwa bangabadobi. But this night lithi iBhayibheli badoba the whole night abangabamba even one. Because singaba ne experience singaba namajazi kodwa kunezinto engezenzeke engekho yena. Hallelujah. Bazalwane iability yethu iuseless engekho. Hallelujah. Badoba the whole night abangabamba. Na into engiyithanda ngabo sengivala baba nento umfundisi ye consistency. Because ithi inkosi mayifika kuDaniel ithi uNkulunkulu wakho omkhonza njalo ukukhululile na eingonyameni. Okusho ukuthi uNkulunkulu ongakhonzwa seasonal kodwa uNkulunkulu wa all season. uNkulunkulu wokhonzwa njalo. So laba they kept on bephotha amanethi. Lithi iBhayibheli baqala kungenzeka ilanga lalisakhona bephonsa bedoba. Kungenzeka nabadlulayo babandlula bedoba babuya besadoba ababambanga lutho. But into engiyithanda ngabo abashintshanga ulwandle. They kept on bephotha amanethi. Because inkinga yabantu bajaha baze bashintsha ulwandle. Kanti ulwandle alisinkinga. Inkinga ubukhona bakho kungekho. Hallelujah. Amasonto singawashintsha siwaqede bazalwane. Bathi kubalekile ipresence yakhe. Hallelujah. iBhayibheli lithi baphonsa abazalwane until uYesu esibonakalisa kube ekseni wavela wathi bantwana ninakho yini ukudla na. Bathi cha asinakho. Nayi ke into ayishoyo uthi phonsani ngakwa right. Ngifuna ngizwe kahle ngihlale phansi. Uthini uYesu? Osani ngakuRight. Ngaku right. My question is mfundisi the whole night bedoba labantu it's impossible ukuthi abaphonsanga wa right. Yeah, I hear you. But into it's any version uthi Peter according to your word
ngiyaphonsa okusho ukuthi angisaphonsiswa ukuthi kuneyinhlanzi kodwa ngezwi lakho ngiyaphonsa sengathi wakhumbula ukuthi sike sahamba naye uYesu kwavuka imoya sisesikebheni that same Yesu walalela umoya walalela ulwandle so makusho yena ukuthi angiphonse so surely nenhlanzi noma